Sicela ukubuza mfowethu la njengoba nje ngasho ukuthi uyijonga ngoba nje lezi nkomo ihambela ngemoto yakho uswenkile yabo nje usemhletheni nje ingezo into ekhona ngiyabonakala nxa sonke umuntu yakho hayi le ngoma kabe yami ingoma nje wavela ayicula noma mhlambe wayicabanga noma isimo wasibona senzeka mhlambe komunye wathi hayi uthi vele ndede litambo no vele izinto ngoba sikhona emhlabeni nasicula sesicula nezinto ezikhona ezenzakala yethu I'm sure ukhona ulethayo ingoma bafuni ngabuka isimo nje ase ngithake ngoba ngangi TikTok nje ngibhizi nama comments nje wathi umunye hey awungishayele lapho ulive ngifuna ukuzwa nje ukuthi ubona kanjani ayisho la ngoma ngayizwa ukuthi angeke iyahlanga mnandi ke ngoma iyahlanga keep studio bengathanda abantu nangempela wazwa incoma nje nalomfolo ukusiqiniseka ukuhambela usanda kudlula nje wazwa incoma kakhulu Suma sata kabe yami kanti uyakhoma futhi umzala hawu yabona uphindile suma mfuthu kabe yami manje ungixoxele wephathizo la kabe yami mfowantuli le ngoma yakho ithanda ukuba ube serious matter ngempela serious man shuthi ngihamba manje wena uxhumana uphindile futhi uphinde uxhumana nomalume no umzala kahle ithi lapha ithi wephindile wenzani uganga wena ngoba manje wena uthandana nomzala wami uNhlaka uNhlaka ngoba ingozi kangaka nje yedubula uNhlaka nje nadubule mina mase yabona ngoba wena umzakimi nje fika phela emadlebeni akho uNhlaka le ndaba futhi ukhamba wakhe emhlabeni siwa mathela kabe yalo so uyayiqwashisa nje ngenza kwethu ukuthi siyeke abantu babani manje ngicela ukuzwe la mfowantuli ngicela ukuzwe mhlawumbe nababukeli bezoba neunderstanding yabo le ngoma kabe yami ingoma nje wavela ayicula noma mhlambe wayicabanga noma isimo wasibona senzeka mhlambe komunye wathi hayi uthi vele ndede litambo la no vele izinto ngoba sikhona nje emhlabeni nasicula siyosicula ngezinto ezikhona ezenzakala mfethu I'm sure ukhona urelatayo nje kulesimo lesi engikhuluma ngaso ozothi mhlambe mayilalela noma ebuka le video mfethu kube kuhlungu eshuthi lento eshoyo le ndoda lena yana ngacishe ngafa ngaze ngaphuma ngewini eyindoda ngihlasela emzini womuntu okuyinto errong so ingoma bafowethu ngabuka isimo nje nami njengomculi njengeciko ngase ngithi ake ngiqambe ngalo ngoba ngangi TikTok nje ngibhizi nama comments bathi wathi umunye hey awungishayele lapho ulive ngifuna ukuzwa nje ukuthi ugogoka kanjani ngayisho le ngoma ngayizwa ukuthi angeke mnandi ke le ngoma lena yashaya keep studio bengayithanda abantu nangempela
wazi wayincoma nje nalomfoko lokuthu usiqiniseko umfoko kaMvela sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula usaba senkosini usanda kudlula nje wazi wayincoma kakhulu wayithanda ngiyibona insizwe le ngakayikhiphi ngabona ukuthi ngeke ngibanike abantu le ngoma ngenza kwethu ngoba imnandi siphumile vele le ngoma kabe yaphuma kudala yatholakala nje kuma social media kuma platform onke nje sayithola impela ngicabanga ukuthi ingale kwewindi iwindi liphume kunayo iwindi lidala lisho iphume nini iwindi manje hana 2022 2023 into ama dala udalana kodwa uphindile mdala ukhona lapha nenkundla zokuxhumana ofike bemfica abantu ngabe amaze ngajabula ukuzwa konke ngicabanga sinabalandile emakhaya ababukeli lapha bakhona bathokozile ngokuthi imvakashelo uwe kwingwebu media cela ukuthi ningakhohlwa abalandeli nani bathanda bomculo maskandi nani abalandela ingwebu media ukuthi siya-subscribe siya-like siya-comment ukuze siye phambili bafethu yabo comment positive bakhe lapho kufanele bakhe khona abantu kuyasiza ne-channel lokho ukuthi ba-comment positive manje ngicela ukubuza nkabe yami la lento yomculo le wayiqala unangaki noma mhlawumbe wawusafunda isikole kwaba into enanijwayele ngakini noma kwaba ithalente nje into ebisegazini engingakusho nje amadoda lento umculo kaMaskandi njengomculo nje owumculo wamasiko thina sisondele kakhulu ezintweni zengoma le ngoma le esinwayo so uMaskandi umculo vele esiwuthandayo thina abantu abasina ingoma so into vele esikhule siyilalela so uthando lwakhe ke lapho ke ekuzalweni kwethu yabo uthando lwakhe ke lapho nje mangiba semabangeni ngicabanga ukuthi bengena high school ngaleso sikhathi leso ngo2011 yeah 2011 kulapho ke ngiqale khona ukuthola lento kahle la engene khona emculweni ukuthi ngiyibone nami sengumculo ngoba uthando bengivele nginalo kusukela ekuqaleni kwami ekuzalweni kwami kodwa yila ngihlangana khona nalento isiginci lezi ngoba nesibona manje ngo 2011 ngicabanga ukuthi kuze kube manje ke ngisayibambile bafuna hayi ngoba ngiyezwe yakhalwa ngapha nangapha khalwa ngophathizo Ntuli le ngoma le esingene ngayo ayangiqala ukizwe le ngoma le engathi impela ophethe inkunzi umjolisi lapha nikhuphuka nebabili enye yengoma lena eyaba enye yamahit ngoba ngisho njalo ngoba nami ngiyayazi le ngoma le ufike ngayo la uthi ufika nje awuyidedela impela ngicabanga ukuthi mhlawumbe lokhu 2022 lapha na 2022 izintwana lapha esencane li 2K ngathi ayayisondela ngapha ngoba ngiyayibona ngathi inekhono leyansizwa nekhono ngase ngithi akayisondele ngapha ke sisebenze sayishaya isizwe nama wamuhle umsebenzi uthi wamuhle umsebenzi awu umsebenzi kakhulu bawuthanda abantu zonke indawo bonke abantu bathi ngiphumile ngewindi njengoba kusebusika nje kanje kabe yami yabona ukuthi lento oyenzile nje ngempela izokwenza ukuthi ingane zenze izinto ezirong into engayibuka wena amadoda uyabona izingane ziyaphuma ngamawindi nosisi baphuma ngamawindi kodwa akekho mhlawumbe umuntu owakwacula ngalonto ngayibuka lento ukuthi akangiyisebenzise ngibazwisa abantu lento abayenzayo bajabula osisi ukuthi baphuma ngewindi abanye abantu bayisola baphumelana ebuchitshini ngoba amakhaza kodwa phela into eyenzala le into edaliwe yenzala ngomfakathi injalo injalo manje sicela ukubuza la kabe yami lento yomculo lena mhlambe ayengithi nje ubushaya intambo uvunyiwe ngentambo udume ipangeni yonke nje ngentambo lento yentambo le into mhlambe wayiqala wena mhlambe wagcina usuyijwayele noma khona mhlambe wakufundisa wagcina usumnandi lento wabona mhlambe nayo indoda inephathizo inetalent iyayenza lento yayo ngabe ngiqamba mangake lento kahle yesiginci yomculo idinga ukuthi ube nothando isikhathi nekhono okuyithalente ke noma nibiza kanjalo okuyithalente so ngicabanga ukuthi into engayifunda yikho ukuboniswa phela ukuqala nje ukuhlangana nesiginci ngoba usukungazi ukuthi na kwenzakalani la yabo umuntu akukhombisa ukuthi u1 lo u2 lo u3 lo u4 lo le ntambo moyishaya ikhala kanje le moyishaya ikhala kanje bese uqhubeka kuzikhona insizwa laphana okuphumlane umfoka Hlophe endaweni yakhona la empangeni okusemhlathuze eyangikhombisa ukuthi na isiginci sihamba kanje okunye ngabe sengiyibambela ngekhono lami ngoba kade ngibala nje lezi zinto zontathu ikhono uthando
lokuzana isikhathi baqinisile impela mabenzi uma unekhono lento noma kuuthi into uyayithanda uyayinikeza isikhathi sawo ukuze ugcine uperfect bathi practice makes perfect basho kanjalo ngesilungu sisho njalo isilungu inkabe yami konje ifunde kuphi inkabe isuka la qala khona isikole noma yazi esikoleni navela lapha nokuthanda lo music nje akahambe phela kanjalo no ngiqale ukufunda kwami amabanga aphansi bekusemelmont entabeni laphana zasentembeni isikole sami engiqale kuso kuthiwa kwanogajuka primary school kwanogajuka ngicabanga ukuthi ngize ngagcina ebangeni la ka grade 4 lokhu kuthiwa grade 4 manje shoot standard 2 ngase ngisuka ke ngiza eNgweni ngicabanga ukuthi eNgweni iseduze kwethu masila eNgweni la ngaphesheya enkole zabo ngisazi noma beku 2009 or 2008 so 2009 beku 2009 ngafika ngaqhubaka ke la ngaza ngaphuma grade 7 la uqale ngathi beku 2010 or 2011 uqale ngathi grade 7 la eNgweni ngase ngiphuma ke ngiye Masakhane okusendaba yakhe isikole laphana futhi nazo sisempangeni ngokunjalo ngaze ngaqedela khona ngaphasa matric wami khona hayi Masakhane siwakhiphile ama artist Masakhane Masakhane ngafe ngayikhuphula kakhulu eyisha bangihlonipha kakhulu ngisho ngiqhamuka manje ngayo lento futhi ngayo intambo ngoba ikhona bengisha zonke izikole la empangeni mina ngayo lento asikho nje isikole ngathi safika sama ngenhla phe wami abaningi bayazi ke bazongifakazela bazosho la kuma comments ngaphansi yabo akasikho nje isikole la empangeni bethola ukuthi siyafika la kimi nentamo vele ngayimela kakhulu Masakhane indondo netifeti igcwele khona lapha eMasakhane ngibonga bro manje ngicela ukubuza nkabi yami lenkabi lena kuthiwa umjolisi wawuxhumane kanjani noma mhlawumbe umuntu enanikhule naye noma umngani nisiwakude nayo cause into engibona nathi menihlangana nakho ibusidodo man waphuma wangathi bekuvela endala into ekade nayiqala nje lisendaweni no akunjalo lento lena ihambisana nokuthi indoda amadoda umuntu unekhono usemncane lo afana kodwa ikhono lakhe liyamangaza kakhulu ungumfana engathi akuyena umuntu walavele yabo uqhelile yabo ngathi mengibona lapha enkundleni zokuxhumana ngale yaminyaka ngabona ukuthi lo mfana unekhono lo mfana lo uma ngamlanda engomeni unga right kushuthi sahamba ke isikhathi lento umculo wendoda amadoda futhi kakhulukazi lo kaMaskandi uyinto yesiko lena uma umuntu odlala isiginci usuke khona kini ekhaya usuke edlala before yabo uthola ukuthi mhlawumbe kwawomkhulu yabo uyanikwa lento awuvele nje uyidlale nje lento umbuka umuntu ongenalo ikhona uyambona ukuthi hayi lo akanalo ikhona chansana akanikwanga lento yabo mina ke kushuthi ngayithola ekhaya ngoba nayo leya ngoma mfowethu ngafika ngathi nje mangihleli nabafowethu ngase ngibaxoxela nje no bafowethu ngifuna ingoma kanje nangempela ngayiphupha yabo ngayiphupha le ngoma ngase ngisho ukuthi hayi no angilande lo mfana owumjolisi yena umuntu ozokwazi ukuthi angene kahle le hayi no ngempela umfana hayi into ayenza ngoma manje yaphuma lento obuyifuna ngoba ebhekhweni kwayo kwakubheka yena yabo into eningi nje zenziwa yena engomeni yena kwami ukudlala isiginci nokulida yabo ngisho ukuthi ngiphume ngewindi yabo ubheka ke nakho konke lokho kunywena nje wesefaka ipasi ngase ngithi ake ngimdedele ngiyangimdedele lo umuntu ngisho ngabe ngiyameya ngiyamdedele nje asebenzise lakhe ikhono ngoba naye usuke nabantu abasemva kwakhe abamphethe yabo balekile ukuthi sinikane ithuba umuntu nomuntu aveza amandla yabo njalo pho hayi cha ngijabulile impela kabe yami ukuthi ngikulande besenzwile kakhulu ngathi hayi umuntu othi uphathizwe intolo uyakhuphuka ngentamba asithi hayi ngiyafisa ukuthi ngiyehlala naye kabe yami ngizwe nabalaleli emakhaya ngathi bayabona lenkabi njengoba sifikile izokwenza izimna kabe yami ake ngibuze lana akukho mhlambe ofisa ukudlulisa kubalandeli bakho noma mhlambe kubantu abathanda umculo wakho mhlawumbe ngingakudlulisa nje bafuthu ngicela kakhulu support ingane yethu support niqhubeke nilandele umculo wami ku-YouTube niqhubeke njalo nisubscribe engane zakwethu umculo wami usatholakala online ngiqhubeke nje bafuthu ngisho ukuthi ngisekhona emculweni ngisazoba khona ngicabanga ukuthi ngiyoze ngife lento yomculo ke ifana neungaphumeki la ngenile ngisho ngasithatha isinqumo namhlanje ukuthi hayi ngiyaphuma emculweni kodwa kwadlala ingoma
kaMaskandi hayi utatisa lesidingo sibethe injalo nje lento kaMaskandi nje ukuthi akuphume kuyona hayi isifo lapho sicela ukubuza mfowethu la njengoba nje ngasho ukuthi uyijonga nje hleze kubona uyihambela ngemoto yakho uswenkile yabo nje usemhlentsheni nje inkezo into ekhona kuyabonakala ngicela wonke umuntu uyabona hayi inkezo nje into ekhona insizwa kuyimanje nje kutedele ikhavela yabo nje alinawe lutho ngicela ukubuza kabe yami ukodwa yabo yonke into nje iqondile yabo ngicela ukubuza kabe yami ukuthi njengoba nje uqonde kanjena nje uwinkezo wonke umuntu uyakubuka nje uhamba lapha khona into oyenzayo mhlawumbe eceleni mhlawumbe njengomsebenzi kanje noma nje nemali le osweka ngayo umculo nje wonke lo ama event no nganza kwethu ngeke nje ngiqamba manga imali yomculo akuyona imali efika nje manje now and then hayi imali inesikhathi nje ukuthi mhlambe after 3 months uyathola ama royalties akho uthole lo mcimbi leyo naleyo mcimbi akuyona into mhlambe ungayibeka nje ukuthi ayi ngizophila ngayo so engingakusho nje nganza ukuthi ngiyamsebenza umlungu ngiphinde ngibe necompany yami iPhathizwe Media Productions bese ngizocula ke ngapha eceleni so imali efanele iqhamuke ngapha nangapha ngizokwazi ukuthi ngiphile engisebenza nabo nje abaningi ngicabanga ukuthi bengakhipha imoto egarage hayi bancane kakhulu bangakhipha imoto egarage bancane kakhulu ngangifuna ukuba kahle kahle isibonelo nezingane ezilandela ngemuva ukuthi izinto yakwazi ukuzenza nje uhleli la uhleli khona ngoba abanye abantu bebuza ukuthi hayi wena uyingane egoli ngingazi ukuthi ngayofunani lapho ulwazi nginalo yabo ngofunani bayitshela ukuthi noma kufanele ucula fanele uye sokumele egoli manje ngoba manje abacula abaningi kuthiwa baleke kwandonga ziyaduma uyakhona ukuphusha ngisho ungalanga khona la ngifuna ukukhombisa kahle kahle intsha elandelayo ngemuva khona la empangeni ukuthi izinto ziyenzeka uhleli la uhleli khona mina ngiyahamba ngiyosebenza koGoli Cape Town njalo njalo zonke indawo kodwa ngibuya ngihlale khona la empangeni ngoba ikhona la ngizenza khona ngibona khona ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngiphushe umsebenzi wami njalo mfowethu sicela ukuzwa usakhuluma ngentsha la mfowethu ukuthi mhlambe yini noma iyipi advice ongayinikeza umuntu osewumusha noma mhlawumbe onothando lomculo mhlawumbe ofisayo ukuba kuleli zinga okulona noma ofisa ukwenza lento oyenzayo uthi yini mhlawumbe angaseyenza ukuze egcine kulesimo okusona ngizozama ukuthi ngibakhe bobabili abantu ofuna ungena emculweni kanjalo nje nezingane nje ezilandela nami yabo so nganza kwethu into ebalekile kakhulu empilweni ukubekezela bathi ukubekezela dala impumelelo kunjalo sisho njalo isisho kubalekile ukubekezela nokungathandi izinto ngoba ukuthanda izinto ukuholela ophathe uholela ophathe ngoba baye bagcine bengena ebugebengwini ukuthi bathanda izinto Thola umuntu useyisigebengu siyadushuka uyashona uyakhwazwa njalo njalo kunjalo kabiyami belalela nabazali ke emakhaya kubalekile ukuthi umuntu alalela umzali ekhaya uma emkhuza umuntu omdala ngeke akulahlekisa akekho futhi umzali ofisa ukuthi ingane yakhe ibe isigebengu uma ekukhuza ethi yeke ubugebengu noma ethi yeke into ethile usuke nesizalo yabo so kubalekile nje ukuthi abantu balalele abazali emakhaya abazali ngicabanga ukuthi bayithanda ingane zabo kunjalo akekho umzali umzali noma vele sibazali nje so sekuyizenzo zengane le hayi sokuyinto eceleni akekho umzali okutshela ukuthi hamba ontshona so kubalekile ukuthi nanilalela abazali emakhaya nifunde futhi ukubekezeleleni laphana udinga isineke ngempela ukwazi ukuyibamba ngoba ziningi izinto eziqhamuka empilweni ezikulingayo kunjalo thola abangani laphana bethi hey asambe siyophuza wena Mongathandi nje hlala phansi. Awuthandi. Akube isinqumo sakho leso ungezwe ngumuntu. Lokho kuthiwa ipeer pressure ungezwe ngumuntu. Kunjalo. Leyo ntanga basohlana ungezwe ngumuntu yabo. Akube ukuthi isinqumo sakho sithathe wena. Ngoba sonke isinqumo sithathayo sizoba nomthelela futhi sizoba nempendulo. Isinqumo sithathayo njengamanje uma ufuna ukwenza into yazo ukuthi ama consequences azoqhamuka lapho. Awufana wamele. Unjalo. So ngiyacela ukuthi abantu belalela abazali emakhaya. Balekile lokho nje ngibashiya nabo ukuthi belalele. Laba abafuna ukungena emculweni, ngapha nakhona siyadingakala isineke ngane zakho ukuthi sineke uthando kanjalo nekhono. Ngeke ungene lezi zinto ungenazo. Nazo futhi lezi zinto ngoba zikhona nje zidinga imali. Yabo. Zidinga imali. Isiginci lesi sidinga imali sishintshwe intambo imali njalo so ngifuna ukubakhombisa nje into elule eseduze yabo urecorda ngemali yabo abadlali beyinsimbi laba abashama beats
yalo ndaba yebasket imali. So ibalekile ukuthi ube nawo lonto futhi mayengekho ungabi ne-stress izoqhamuka yonke into inesikhathi sayo konke kunesikhathi sakho kunjalo nami ngingena emculweni imali bengingenayo kuphela bengiphethe ikhono yabo nokwazi ukuthi ngisebenzise ingqondo ngikwazi ukuhlaziya ukuze kuhlangane lento oyifunayo ngalalela nabazali futhi yabo uma bethina into ukuthi wrong into ukuthi wrong yabo ngingafuni ukuthi na ngihambe ngiyontshontsha ukuze ngithole imali ngihambe ngiyorecord e-studio hayi ngilinde nje yabo so ngafunda lokho ke mina empilweni lalelwa abazali bafuthi ngiyaligcizelela leyo hayi sibonga kakhulu kumfowabo Phathizwe umfowabo Ntuli osuka khona lapha eNUF eNgwelezane kodwa kuphi nendawo njengoba ulana nje eNgwelezane baba khona la eNgwelezane ngisempangeni kahle eNgwelezane endaweni yasebomvini indawo yasebomvini bezwe kahle abantu okuyilapho engizinze khona ingane zakwethu nokufunda ke ngifunde khona lapho ngenzela ukuthi nezingane elandela ngomva zibone ukuthi na empangeni angifika ngasengimdala yabo ngifike emabangeni aphansi ngicabanga ukuthi beku standard 3 kunjalo ngifunda standard 3 endaweni yakhona eNgwelezane eNgweni isikole lapha na besagcina kwa grade 6 isithema sesiqala siba no grade 7 kwaqala ngathi grade 7 kwaba yithi yabo kwasefanele school ngaqhubeka njalo ngaye Masakhane okuyilapho engifike ngadiscover khona ukuthi ngekhono laleyo yabo ngifunda grade 8 ngicabanga beku 2012 or 2011 lapho la ngifike ngadiscover khona leyo so ngenzela ukuthi nabo bebona ukuthi na lento ayikho kude ngoba abanye abantu into beyibuka kumabona kude bayitshela ukuthi kushuthi yakude cha yakhona khona la ku channel bayangibona abantu ngoba ngivela nje ku channel ngenza ukuthi ngisebenza nenye insizwa yamkhonazi lapha ukuthi uLedge Beats sikhona la eNgwelezane sobabili so nabo abangazi ukubukela izinto kude ababukela sebenze mhlawumbe kwenziwa abantu basemaThekwini noma basemagoli ukhona nje ukhona ungayishintsha impilo ake ndlulise ukubonga kumfowabo Phathizwe umfowabo Ntuli ngibonge nani babukele emakhaya ngeendawo lapha nikhona bese sicela ukuthi ni followe Ingwebu Media ni followe naye umfowabo Phathizwe ngokunjalo umfowabo Phathizwe ukhona ofisa ukubeka kuloko okay lapha enkundleni zokuxhumana ngane zakwethu nguPhathizwe Ntuli ku Facebook lapha nepage lami likhona lapha uPhathizwe uhamba kahle ama capital letters uNtuli ipage lami la ku Facebook lapho kanjalo ngakho TikTok nguPhathizwe Ntuli uYouTube babafowethu likhona ipage lapha ilokuzana iYouTube channel iPhathizwe Media Productions mofuna ukubona ukuthi uPhathizwe ubizingane empilweni uzongilandela ubone lapha so inombolo yami yocingo 076 9978153 ngiphinde 076 9978153 esibili futhi nakhona ngitholakala kuyo uyakwazi ukungifonela uWhatsApp nakuyona 082 351 4049 ngiphinde 082 351 4049 inombolo zami lezo ngane zakwethu ngiyabonga kakhulu bekumnandi kakhulu sihleli la kweNgwebu Media ngicela ukuthi subscribe ni follow and like bese ni commenta futhi positive ngoba lokho kuyayisiza ukuthi channel ikhule ngane zakwethu ngiyabonga dlulisa ukubonga emakhaya dlulisa injabulo sibonga kakhulu